Abahlaziyi bamaskandi sebeqalile bahlaziya isihloko se-albhamu kaMthandeni ezophuma ethi "I-Blow Job". Omunye wabahlaziyi ukhuze ukuthi akehlisa ijubane akangaqali ahlaziye ngoba lesi sihloko esithi "I-Blow Job" ungathola ukuthi uMthandeni uyisholo nje enye into noma leyo ngoma leyo ikhuluma ngenye into. Awume kancane ukuhlaziya ingoma kaMthandeni ingakaphumi, asiyilinde iphume. Sesiyibona nge-weekend noma ngeSabatha ntambama noma ngeSonto kuyimasikhuluma-ke. Uyakhumbula ukuthi kuke wanengoma phambilini i-title yayithi Dog Style. Bayihumusha abantu ngendlela okungeyona kanti ingoma iletha umyalezo omkhulu kakhulu ngenxa yokusiza abantu bengabongi. So nalena ungaqali uyihlaziye, musa ake ulinde nje. Ake ulinde singaqali ke sihlaziye into engakaphumi mfowethu. Awuzama ukuthi ukubamba nje kancane amatomu nkabe yami bese sibuye sibona mase kuphumile umsebenzi sayizwa ukuthi ibichazane kubantu. Please